Ngicela ukubingelela ababujwayele ukubingelela obaba, omama abasha. Jesu Kristu inkosi. Sivumela nje ukubonga uNkulunkulu kuze kufike lesi sikhathi esangilungile. Kungakabi bikho engathi kungangibhedisa kuye. Ngisahleli kuye, ngisafunda kuye. Ngiyacathula kancane kancane ekhambeni. Izinto noma zivuka endleleni kepha usame nami. Ngisumela nje ukumbonga ukuthi namanje ngisaphilile. Namanje ngisamile. Ngisafisa nami ukuthi ngiqhubekele phambili ngokuthola ulwazi olunzulu ngokuthi uNkulunkulu indlela afuna siyiphile silandele iyiphi, senze ngendlela efanelekile. Ngoba lapho esiphuma khona enkuzweni esiphuma khona azange ngathola ulwazi lokuthi ikuphi okumele ukushiye, ikuphi okumele ukwenze. Besenza konke bekulungile. Mase sifika ngapha kule sesiyabona ukuthi ikuphi okumele sikulahle, ikuphi okumele singakwenzi, ikuphi okumele sikwenze. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi usangipha lawo mandla ukuthi ngikhona ukuma nami. Indlela iyahambeka abazalwane, iyahambeka. Ukuthi noma ngabe kuba nzima kepha ngithi ngiyamazi umhlengi wami. Noma ngihamba esigodini sothundu lokufa ngikwesaba ukufa, ngoba yena unami ngaso sonke isikhathi ukuthi singanciki okwethu ukuqonda, ngoba yena masimazise konke indlela zethu zonke kusemkhombe yethu iqonde. Ngiyabonga-ke nangalesi sikhathi ukuthi usasigcinile. Ngizohamba ngekhaya-ke, ngiyagcina kule viki emsebenzini ngizohamba ngekhaya. Kusho ukuthi bazalwane ngizonibona ngonyaka ophelile uma ngokuvuma kwenkosi. Inkosi mangabe isangigcinile, ngiyathemba ukuthi izosigcina siphinde futhi sibuye sibonane. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.